zashiya izingane zazo zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayethi akuyosekwa lenkosazana. Uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye uzoxabana wedwa nomoya omubi. Mina ngikhulumi noma ngobe sezonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu. Ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye. Ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu. Ngeke kuze kwenzeke mina ngiyindoda ngafundisa ukuthi ubudoda yini. Ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu. Manje manje ngangibona iduze kwakhe ingoba umfazi womuntu. Ngeke ngikwazi ukuhlala nginamathele kuyena. So bonke laba abakhathazekile ngicela behlise umoya. Laba abakhathazekile ngempela ngicela behlise umoya. Wena nomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha ezweni. Into engeke iphele. Lapha kusasa sizoba ne-press conference sizonichazela ukuthi njengoba nje sisegoli sisebenze kanjani, iy'nhlelo zensizwa nokunsizwa development foundation yaphambili zime kanjani. Njengoba sibizwa izolo ngajika eStanderton sengibuya ngiza la eKwaZulu ngajika eStanderton ngibizwa ngo-9 ebusuku. Umengameli uyangifuna kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomengameli. Mina bengimele nina akukho futhi okunye engumelayo. Angithengeki angisoze ngathengwa ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba kwandabandaba yini ngithethe idlozi. Ngeke ngithethe idlozi kwandabandaba ngazi kahle ukuthi sengidayise ngumzabalazo. Into engeke izenzeke leyo angifiki nemali ngiyifuyile mina webakwethu angidinge imali. Ngiyabonga ingane zakwethu. So are you telling us you don't have a private WhatsApp group where you communicate all of you guys? I do understand that which is Cinta, she's a married woman, she needs to have time with her husband. You can't call her all the time. But Ujacinda, she has came out to say, I'm surprised to see Ungizi and Phakela Mthakati with the president of South Africa, Cyril Ramaphosa. I don't know what's going on here, guys. When people were asking, have you seen this? Why are you not involved? Guys, obviously, we live in the digital world. People have WhatsApp groups. You can't say Kutu Nina. Ever since you started this March and March, you don't communicate private. You only communicate on social media like Facebook and Twitter where everybody else can see. So obviously it means that all of your enemies can see everything. Come on, let's not lie, guys. I don't think Phakela Mthakati is telling us the truth. So he's saying, Oguti, we must not worry. And no Jessica, no Jacinta, they are fine. They are brothers and sisters. There's no way that he can betray his own sister, guys. You will tell us what they were talking about between him and President Cyril Ramaphosa, guys. Which is she also came out to say it was a peaceful march, guys. She thanks all the South Africans who participated in this march and march here yesterday, 30 June 2026. She even said that as long as the government is not keeping their promises, we're going to have a Thursday march and march until the government listen to our needs, guys. So anyway, guys, it is what it is. Do not forget to subscribe, to like, comment. Happy